Kuyinto okwazi ukukhuluma nawe kwi-channel kama kuPastor Nick. Ngiyathemba ke uyaphila la khona. Asibheke nje iphupho kafushane la lika Emily Shaba uthi ke amen pastor. Uphupha ke ugogo ehleka agide ejabule kusho ukuthini. So into yokuqala efuna siyivezela ukuthi ukubona nje umuntu osashona nawe mhlawumbe ehleli nawe noma uyambona lokho it can point out i-visitation nje ukuthi mhlawumbe bekuvakashele noma lowo moya ke wakhe ubukuvakashele noma ke uyithongo nje elihle belikuvakashele ikakhulukazi mangukuthi be sesimene esikahle esisamukelekile sifanele egqoke kahle right kwayo yabo. Kodwa ke uma uphupha la umufi mhlawumbe emamatheka egida futhi ejabule uphawu loluhle lungasho ukuthi mhlawumbe izinto zakho zikhambela kahle njengamanje mhlawumbe impilo yakho ihlelekile njengamanje ihamba kahle akukho okhala ngako awuna complain yabona. Okwesibili uma uphupha umuntu mhlawumbe noma umufi emamatheka egida noma ke ejabule lolu phawu ngabe bese lichaza la ukuthi mhlawumbe usukuzothola umvuzo ngokusebenza kwakho kanzima kungekudala ukuthi ke very soon kukhona okuhle ongahle ukuthole ngenxa ke yokusebenza ngenxa yemizamo yakho yabo. Okwesithathu futhi kuyenzeka uthola uma uphupha la ubona umufi mhlawumbe emamatheka noma egida noma ejabule sisho kanjalo kuba uphawu osuke luchaza la ukuthi mhlawumbe impumelelo isiseduze futhi mhlawumbe uzokwazi ukufeza inhloso zakho ngosizo lomunye umuntu maduzane yabona. Kanti ke futhi uma uphupha umufi emamatheka egida noma ejabule ngaphinde kube uphawu osuke luchaza ukuthi mhlawumbe uzothola indlela yokuphokophela phambili noma amandla okuphokophela phambili nokuqhubeka nempilo nakuba mhlawumbe uke walahlekelwa ke amathuba esikhatini sendlula yabona. Ngenzeka mhlawumbe uphuthelwa amathuba athile amahle esikhatini sendlula kepha ngenxa yokuphokophela phambili uzokwazi ukuthi ugcine uphumelele yabo. Uma umufi futhi emamatheka noma egida nje ekhombisa ukujabula kwesinye isikhathi ke kungasho ukuthi ungakhathazeki ngoba umufi usesimeni esinokuthula nenjabulo noma umufi ulele ngokuthula yabona endaweni yakhe yokugcina. So relaxa dedela nje ublood dedela igazi umufi ulele ngokuthula la khona ayikho into efuna ukukhathazeke ngayo noma ke uyihlupheke ngayo yabona. So ngiyabonga kakhulu ngathi uNkulunkulu angakwazi ukuthi iqhubeke enilonde enibusise. Ngakhohlwa ukusubscribe kuyona i-channel bese ke ulike le video le namanye ama video. Ngiyabonga kakhulu Nkosithela umusa.